Salmonal guys, and welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for tuning in. It is your girl Ulungi aka Uluzipho Bafethu. If ukuthi umusha kwi-channel, sicela ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ucomment, uklikhe ne-notification bell so that sizoba ukuqala ukuthola ama-notifications whenever I post a video. Uma ukuthi mfethu umuntu ojwayele nje ukufika kwi-channel, ngiyabonga kakhulu i-support yakho. Ayincinyane, inkulu kakhulu ungadinwa nangelinye ilanga. Hlala ubuye uzosishekha, ucomment, ulike, ushare, uklikhe nawe i-notification bell because ngirealize ukuthi abaningi benu bayasubscribe but abanayo ibheli. So balinde ukuthi ngize ngiyophosta ka-TikTok before beze bezobona amavidiyo. Kanti guys, you can always come here mune-notification bell. Uma ngiphosta ividiyo nje uthola i-notification esho ukuthi usephostile Ulungi, ukwazi ukuthi isitori usithole sisashisa, ungasitholi sesiyiqebuqebu ngale ka-TikTok. Without wasting your time, asiweqe amavidiyo guys. Siyayibuka ividiyo iziyophela ukuze sizokwazi ukuthi i-channel yethu i-grow. Sino-super thanks as well uma ngabe ukuthi ufuna ukuphosta okuncane kwi-channel ukuze sizokwazi ukukhulisa i-channel yethu. Singaka-appreciate-a lokho kakhulu without wasting your time. Another day, another story. So guys, isitori sethu sanamhlanje simayelana noGayi. Uthi lo Gayi lo yilo mina ngazalwa ngiyibele. Uthi yabona angikaze ngibe right, aze ngiphinde ngibe right. Uthi le sigameko engizokhuluma ngaso namhlanje salimaza impilo yami for life. Uthi I don't think nginoze ngibe right, mhlawumbe ngiyoba right mase ngishonile. Ngithi hayibo kanjani manje bra? Uthi mina ngikhule ngiyiwele. Uthi ibwele bami nobhuti wami sisobawu-2 besingahlukaniseki, sizwana, kungekho lutho engena phakathi kwethu. Uthi ngimthanda ngale ndlela engimthanda ngayo mina. Uthi akekho umuntu emhlabeni engangimthanda more than ubhuti wami. Uthi that's how much we loved each other. Naye futhi akekho umuntu uthi that's one person engangamfela uma ngathiwa ngife yabo. Uthi that's how deep our relationship was. Uthi hhayi okay, sikhule sizwana kumnandi, sakhula. Uthi yaqala inkinga masifike e-high school. Masifike e-high school behleli sihamba sobabili. Ngisho abantu besibhulishele lokhu ukuthi sihamba sobabili, but sasikwazi ukuyilwela sobabili. Like kwakungekho umthinto omunye enganyakazi yabo. Uthi-ke sikhule endaweni ey'lokishini, yazi-ke elokishini kuba khona izinto ey'ningi eziyama-temptation yabo. Uthi mina-ke nje bengiyi-bookworm, bengiyi-ambitious ngale ndlela. Mina nje into engiyicabangayo, bengicabanga i-success. Ubhuti wami was a complete opposite. Ugcwele ukudlala yonke into, kwawukuthi ezefunda ezefike e-high school ingoba ngangimphusha yabo. Uthi hhayi ubhuti-ke masikhula sisije sesiko-grade 11, umfana wasekhaya bedane ejoyine le genge le. Uthi le genge le angiyithandisisi because bayafoma yabo, bayi-formers nje, bayahlupha la bafana abajoyinayo. Uthi ngimkhuze futhi meqale bajoyine. Uthi mina ngeke bra, angicathi i-choice e-right leyo oyenzayo manje. Uthi nje ayisiqale lapho kube ngathi siyaqhelelana because imibono yethu ayisahambelani manje. Mina uma ngibuya kuzofunda yena usuke eyohlala estradini nabangani bakhe beyoyithola. Hhayi, uthi okay cool. Uthi-ke background nyana, umndeni wami mukhulu yabo. Uthi uma nabafowabo bakhule bengazwani kahle hle, but bathi manje ngoba sebebadala baqala babuyisana yabo. Uthi ekubuyisaneni kwabo kwaba right-ke. Uthi iy'ngane zabafowabo abazange kaze sifike ekhaya azizazi nabo futhi abasazi. Uthi hhayi okay, kwathelelwana amanzi-ke. Uthi-ke uma uyabathanda-ke abantu. Uthi hhayi uma ehlezi ifoni esiphele bokuvakashisa ingane bakithi. Unengane yomfana eyodwa umfowabo, uma yena unala mawele. Uthi ethi hhayi bokuvakashisa ingane phela bakithi. Uthi njalo nje umama kade ekhuluma nobhuti wakhe asho ukuthi hhayi bokuvakashisa iy'ngane, hawu yabo. Hhayi, especially leyo mfana cause nalayikhaya nabafana. Hhayi, uthi nangempela-ke ivume leyo mfana ukuthi iyoke ifike yabo nani. Angiyazi, ayisiyazi, asazani. But umama ekhuluma beke besibingelelisana yabo ukuthi hawu awubingelele nangu usibani, but umuntu akaze ummithe, awunasho ne-picture ukuthi kopha umuntu okanjani lo yabo. Uthi hhayi okay cool. Uthi kuhamba isikhathi-ke lo bhuti umfana wasekhaya usejoyine le genge manje. Uthi bayahlupha. Uthi kuyaziwa nje ukuthi kunegenge ehluphayo, bane-spot sabo la ababamba khona abantu inkunzi. Uthi hhayi okay fine. Uthi siyazi ngisho nathi ukuthi la ekhaya lo mfana obesejoyine laba nje useyisigebengu yabo. Uthi hhayi nangempela-ke kodwa nje babengahlupheki ukuthi yabo bayabulala, mhlawumbe bengakugwaza nje just ukuthi bekukwebhe mhlawumbe ngogoloza nento abayifunayo. Uthi kodwa hhayi ukuthi bengakubulala. Hhayi, uthi-ke uthi nje ngelinye ilanga-ke, uthi-ke le story lesi-ke naye elinye isayidi le story awalizwa from a close friend owayekulea crew.
Uthi this one time-ke umalume ufabo kama avuma ukuthi ingane yakhe ifike izosivakashela. That day ingane izofika akekho lo owele akazi lutho ukuthi yabo kuzofika umuntu la ekhaya kanjani kanjani because uhlezi engekho. Ufika ebusuku ekuseni ahambe esikoleni ebuye ntambama usefunda u-matric-ke lapho uthi sifunda u-matric. Uyahamba abuye ntambama hlampe sesilele ebuya noma inini uyayilawula nje. Uthi hhayi nangempela-ke ehambe shuthi akazi ukuthi khona umuntu uzofika la ekhaya. Uthi hhayi behlale-ke on their spot. Bethi besahlele espothini sabo kuthiwa-ke waqhamuka-ke lo mfana. Meqhamuka lo mfana yabo kwakukudala-ke nje kusadliswa oma-Blackberry yabo yonke le nto. Kuthiwa-ke ifoni babengayibheki. Hhayi lo mfana uqhamuka uphethe imithwalo phela uzohlala kuvalwe iy'kole yabo. Mase mefika lo mfana lo uphethe imithwalo kushuthi efike kule genge le. Mefika kule genge le genge le ivedane umfana nje wasemakhaya. Ivedane isho imdumele imphuce iy'khwama zakhe. Bethi bamphuca ifoni akugoloze umfana nefoni. Bethi bamphuca ifoni ekugoloze umfana nefoni. Hhayi ebashaye phela umfana wasemakhaya lo walusa ebashaye umfana bethi ebashaya umfana. Kuthiwa hhayi lo yedwa-ke aze akhiphe ummese lo okhulakhulile. Uhamba nabo laba naye ukhona ubhuti wakhe la naye uyashaywa wenza yonke into. Kuthiwa aze akhiphe ummese-ke lo avedane amgwaze lo mfana. Emgwaza lo mfana avedane aphele on the spot. Bebaleke-ke begcwala igama. Hawu. Uthi yabo nje ekhaya sikhishwe umsindo abantu kuyezwa ngathi hayibo kunomuntu osegwaziwe ngapha washona yabo. Uthi lapho nathi silindele ingane yabo like asilindele ingane yamalume le ezofika. Uthi hhayi but asicabangi nje ukuthi kungaba ukuthi iyona le hlampe egwaziwe but sesiyaphuma phela ngoba sekuqala ukuhwalala. Khona akuhlwile ukuthi impela sengathiwa umuntu useyabanjwa inkunzi aze abulawe yabo. Uthi hhayi sithi hayibo siyafika lapha hayibo uma athi ngisho kungathiwani iyona ingane kabhuti le ubeshilo ukuthi ehene izofika namhlanje bekade ishilo and kade ngikhuluma nayo. Yasho and manje ifoni yayo ayisangeni. Hhayi efone-ke ebuze-ke cause naye akayazi abuze ukuthi hayibo ubeyigqokeni umfana kushiwo ukuthi ubeyigqokeni. Kuthola ngathi iyona ngempela ingane. Akasazi umama bafana ukuthi uzosho kanjani. Uthi wele ngihamba naye uma masifika laphaya uma akasazi uzosho kanjani uzomfonela kanjani uma ngimtshela ukuthi hayibo lo muntu enimshoyo le mpahla ay'gqokile nalo muntu oshone la uye phela yabo. Uthi eventually umama wabo-ke egcine eshilo-ke asho ukuthi hayibo yazi kushone. Uthi lo uhluphisi akekho kwakuba khona ekhaya sekushona ingane kanje kanje. Uthi sonke kodwa nje siyazi ukuthi ile ya-crew cause iyazi ukuthi iyahlupha yabo. Uthi hhayi asho-ke umama ukuthi yazi kunomuntu uselimele engasho ukuthi useshonile. Yazi ingane ilimalile la ibanjwe abafana kanje etshena umalume ukuthi akaphuthume. Athi nje umalume hhayi ngeke mina eyami ingane ngizoyikhokha. Uthi nje eshe esasefonini athi nje mina eyami ingane nizoyikhokha ngoba kade wawulokhu uncenga ukuthi ingane kumele ifike la and vele ngangibona ukuthi lokhu ukuxolelana kwethu nawe akukho honest akusuki ngaphakathi uyenza kushuthi wawusafuna khona ukungibonisa ama-feelings. Hhayi bo. Uthi lo mama asho Nkosi yami ngangingeke mfowethu ukuthi sesixolelene sathelelana amanzi bese ngiphinde ngivusa izinto ey'ndala and mina ngangingena umuntu wayenenkinga from the beginning. Umuntu wayenenkinga nami uwena. Uthi nje angayithathi umalume leyo nto. Afike umalume mefika kuthiwa hhayi ngisho kadadewabo abuze ukuthi ingane yakhe ishoniswephi cause yayiswa emakhazeni ayeseduze ngaleso sikhathi. Hhayi kushiwo ukuthi yenziwephi athathe amtshele ethi wena angikufuni emzini wami ehambe nomfazi wakhe nomfazi wakhe afike agive lo mama. Angimfuni ningezi nakuze ukuzongcwaba ingane yami nje niyanyanyisa anganokuthi bengidliwe yini. Uthi nje kube nosizi uthi eyi nami ngimdabukele uma indlela akhala ngayo ngiyambona ukuthi uma waze wangena enkingeni engabe wayecela ingane ukuthi izovakashana. Uthi akekho njalo uMazulane kwenziwa yonke le process akekho uMazula. Kushuthi babalekile nabangani bakhe. Uthi hhayi ehamba uthi ebuye lo ebusuku. Uthi mebuya ngimvuse yabo ngimbuze ukuthi mina mfethu awazi lutho ngomfana obanjiwe kanje kanje kanje. Uthi ethi nje ayi angazi lutho bafo mina kade ngiyobhemela mina angazi lutho uthi wayesebhema ngensangu. Uthi hhayi ngithi sho ethi yini kanti kwenzakaleni. Uthi hhayi mese yasho lo ethi yazi lo mfana ubanjiwe and akwaziwe ukuthi ubanjiwe but ubulawiwe and ubeze la ekhaya ingane kalo achaze ukuthi ubeyigqokile. Uthi ambone ukuthi uyathuka lo yabo ngazi ukuthi khona into ayaziyo phela naye akakabi inkamnkam ebugebengwini and akaze ebone ukuthi akaze bebulale umuntu kuleyo genge yabo esekhona hlampe before yena babe bambulala. Hhayi uthi eqale lona yathuke manje ethi hayibo ngempela mfethu usethi yebo manje uma usenkingeni nje ifemeli isiyamjikela babona ngazuthi ulanda ingane wazoyibulalisa nani nani. Uthi ebe worried nalo manje ebe worried ngomawabo.
Mawube kuthiwa ukhala nje day in day out. Hhayi uthi-ke bephenye-ke ngoba kuyazi ukuthi igebengu kuthiwa iforamu-ke ibabambe-ke iforamu yendawo ibambe oyedwa kuthiwa yamxexebula ngenduku wababala bonke wabamemeza ngamagama ukuthi usibanibani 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 ogwazile yabo. Hhayi kuthiwa ngampela-ke babanjwe-ke beboshwe. Kuthiwa uma beboshwa mase-ke kwey'hlobo lezi ezay'yile-ke zisho ziqoqela umakala umfana bese yibo lapho bungabona ithuna abalisebenzile lasetshenzwa nje ithuna lale ngane yabo. Laba abanyanyile cause bayazi bathi ehene basola ngazuthi uwe o-involved besho kumama umfana. Uwena umuntu olanda ingane ngoba wazi ukuthi uzoyibulalisa. Kuthiwa Nkosi yami lo mama imuphethe kakhulu lento ukuthi hawe ma. Lapho yena engqondweni yakhe nje akanakhona ukuthi hlampe ingane yakhe i-involved or anything. Hhayi kuthiwa-ke beboshwe. Uma beboshwe bephume ngebheli yabo ukuthi lento yokuthi ngizolokhu akhe ngicala. Hhayi kuthiwa enyanye kakhulu malume uyazizwa engabuziswa ngoba indaba ukuthi abantu abebesolwa kuvela ukuthi abantu abebesolwa nengane yalo mama ikhona phela ngoba umnikazi wekhisi yabo. Kushuthi watshena ukuthi kubantu ababulali bengane yakho naba ama-suspects yabo. Lo baba enyanya kakhulu uma ethola ukuthi nengane yadadewabo ikhona vele igcwale lento engqondweni yakhe ukuthi hhayi nangu umuntu odayisa ingane yami yabo. Kuthiwa Nkosi yami nalo mama akhala usekhaliswa nawukuthi kodwa le ngane ngiyenzani ingifake ekukhulumeni okungaka ngivele ngisekukhulumeni yabo. Uthi hhayi mese umalume yamqonda ngqo ngelanga amtshela ukuthi ehene yabona-ke mina ungazi ngizwa ngendaba njengomshado kamawethu. Ngifuna ukukubonisa ama-films, ngifuna ukukubonisa mina ukuthi umuntu owona mina ngimenze njani. Yezwa uthi kuthiwa Nkosi yami lo mama aphatheke kabi yezwa. Lapho kuthiwa vele already ithuna lisetshenziwe. Hhayi kuthiwa kushuthi lo baba behambe beyoqhubeka ney'nto zakhe becika ukuthi iy'ngane ziphume ngebheli yabo. Akuboshwanga muntu. Hhayi owahlala phakathi ejele ilo okuyena owalentuza lo okuyena owagwaza asale phakathi ejele. Hhayi bo uthi umfana bashona bonke including iwele lami. Uthi bashona nje kwakuvele kwenzeka into encane mhlampe bexabane begwazane yabo kushona oyedwa. Uthi nje yabo bashona ngendlela nje engasile kodwa bonke bagwazwa yabo. Uthi eyi bashona bonke labo bafana labo. Uthi yo mfethu kube muncu-ke manje yabo ukuthi hayibo lento isi-serious ngale ndlela le. Nalo mama usephatheke kabi uthi hawe ma ingane yami nayo yaze yashona. Uthi nje kwaba muncu umndeni wadivayideka phakathi-ke manje kwangempela cause bakhona ababesesayidini lamawakhe. Kodwa nje i-most yayisekutheni vele umawakhe ukhule bengazwani nalo malume. So obviously ulwa izimpi zakhe manje ngey'ngane. Mfethu ngikutshela ukuthi umfana ngahlukumezeka. Uthi ngaba disturbed ngale ndlela ukuthi sasifunda u-matric angikaze ngiphinde ngifune ukuyofunda angikaze ngifune ukwenza lutho cause I still don't believe ukuthi umuntu engangimthanda kangaka kwavele kwashintsha nje in 1 year akuphelanga ngisho unyaka ishintshile wavedane wangishiya futhi kanjani. Uthi washona ihluku. Uthi meshona umfana wasekhaya wangcwatshwa umlomo u-green akekho owaziyo ukuthi kwakwenzakaleni. Wangcwatshwa umlomo uhlaza tsheka. Uthi ifemeli engeyangafika ukuzokweseka manje kwakukhona abancane because babesaba umalume. Abanye futhi besho bethi ehene nabo vele bayabona ukuthi uma uyena usesaphila. Uthi nje into ebuhlungu ukuthi till today imindeni ayingenelani ngenxa yomfana wasekhaya nalento awayi-involve-a kuyo. Uthi nje kwaba nje isiphihlo esinjalo-ke. Uthi nje kuze kube namhlanje umfowethu nje asazi ukuthi kwakwenzakaleni but nje wagwazwa egwazweni kwakhe wavedane wavuvuka umlomo wabakuhlaza wabakuhlaza cwe sorry. Uthi wabakuhlaza cwe umlomo. Uthi nje ngasho ngathi yo saze sahlukumezeka ngenxa nje yama-choices umfana wasekhaya awenza ngo-last minute cause sasikade si-right naye singenankinga sizwanela sodwa. Waphuma yena wayofuna abangani babo ngaphandle kanti ekugcineni kuzokwenzeka kanje. Uthi nje ifemeli uthi nje angazi umndeni wasekhaya nje akekho umuntu engimaziyo mina kuthiwa umndeni uke efike lapha ekhaya. Bonke ngisho abamthandayo uma bamthandela kude because abafuni ukuba involved naye. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. I hope you learned something bafethu. Sibuhlungu futhi kakhulu. Ngizonibona futhi again mase ngithi another day, another story. Thank you so much for watching. Ningakhohlwa siya-subscribe, siya-like, siya-share. Siphinde futhi sikhomente guys. Siklikhe i-notification bell ukuze sizokwazi ukubona more videos. Ningakhohlwa asisawa skip ama-adverts bafethu. Ngiyanithanda kakhulu. Danko.